Balaleli, siyadibana njalo kuleli viki kusifundo sethu Buza iBhayibhili Likuphendule. Izifundo zamaviki wonke sikhangela incwadi kaDaniel. Incwadi emangalisayo, incwadi emnandi engifisa ukuthi lawe zibalele. Abafundisi balapha ukuthi basincedise ukusinika isilokozane, umdladla wokuthi lincwadi siyithande, siyithakazelele, siyifunde. Ngihamba lomfundisi uCK Mpofu lomfundisi uOB Mpofu njengamaviki wonke. Ngizabanika ithubana basibingelele. Mina ngumfundisi uS Ndlovu. Nxa ungaba lombuzo kumbe ungaba lento ofuna ubana uyilethe, siyikhangele sindawonye. Inombolo zocingo 0718 444 196, 0718 444 196. Bafundisi, kasingeneni ehlelweni ngokubingelela abalaleli. Siyabonga mfundisi. Salibonani balaleli, siyalamukela kuhlelo lwethu Buza iBhayibhili Likuphendule. Okhulumayo ngumfundisi uMpofu CK. Salibonani balaleli, siyadibana njalo kule iviki lapho esifunda khona sonke ilizwi likaThixo. Sengathi uNkulunkulu angaba lathi nxa sifunda ndawonye. Okhulumayo ngumfundisi uOB Mpofu. Siyabonga. Siyabonga balaleli. Ngicela ukuthi ngiphinde ngitsho lokhu ukuthi bakhona abacela izifundo ezadlulayo. Ungahamba ebulenjini ku-ZWUC Media, ZWUC Media kumbe Zook Media, uzathola zonke izifundo esike sazinika ngaphambilini. Bafundisi, asingeneni encwadini kaDanyeli njengoba sithembisile. Sikhangela uDanyeli isahluko sokuqala njalo. Kulezifundo bani esizifunda ngala amajaha amathathu, ikakhulu nxa sikhangela ukuthi uNkulunkulu wabaphatha njani ekuthembekeni kwabo? Sike sakhuluma lapha ukuthi kwesikhathi umuntu uyenza isinqumo kumbe intombazana athena mina sibili ijaha lami lokuqala engizahlangana ngeke ngitshade lalo, kangizukuhamba nihlangana labantu bonke abagcwele iganga lonke leli, kodwa babe khona abamhlekayo. UNkulunkulu wenzani ngabantu abanjalo abathembeke ezinqumweni lezimilweni, lezimisweni zikaNkulunkulu? Mfundisi CK. Siyabonga mfundisi. Ngizafunda incwadi kaDaniel isahluko sakuqala, ivesi ngelika-15. Ithi yona ke, ekupheleni kwensuku ezilitshumi babonakala bengcono, bezimukile kulawo wonke amajaha ayesidla ukudla kwenkosi okumnandi. Ngakho-ke inceku yasisusa ukudla kwabo okumnandi kanye lewayini ababeza kulinatha, yabanika imbhida kuphela. Ngamanye amazwi, esikubunanzelelayo lapha, kulabo abathembekileyo uNkulunkulu uma labo, kayehlukani labo, uma labo, ngoba sibona lapha ukubana-ke ngenxa yokuthi bona bazimisela ukuthi bangazingcolisi, ithi babonakala bengcono. Nxa bengcono babebonakala emzimbeni lasebusweni, ubuso babo babukhazimula, babonakala futhi bezimukile. Hayi khona ukuzimuka lokhuyana okukhumala inyama, kodwa uyabubona ukuthi lo muntu ulempilakahle. Uphilile. Ungakayikhatshana mfundisi, abanye basilalele babala iBhayibheli lakho uthe imbhida enxa lo obhiya ngangenela asincedise lapho. Omunye sengagijimela ichomoliya, ahlathena vele angisadli okunye, senza tshona ngechomoliya kumbe lenxe lekhabitshi. Siyabonga mfundisi. Kwenzela ukuthi abantu bakuzwe Bakuzwisise. ngendlela okuyiyo yona, ukuthi sithi oDaniel babe sidla imbhida, sikhuluma ngechomoliya yini lekhabitshi? Anti kuthiwa ikhabitshi isitshebo semfeni. Yeah. Abayithi inhloko yakulezi inhloko nsuku. Yalezi nsuku. Yikho esikutshoyo yini? Ayisikho esikutshoyo mfundisi. Sithini la? Ungaya eBhayibhelini lwesikhiwa, lithi lona pulse. Nxa likhuluma ngepulse alikhulumi ngembhida le, ochomolia labo repu labo cabbage Kuphela. kuphela. Ikhuluma ngokudla okugoqela ama-grains ngesikhiwa, ama-nuts lezithelo esithi ngama-fruits, ebisigoqela layo nale imbhida esiyiqambayo. Yiko ukudla ababekudla khona lokho. Ukuthi omunye phela uyacaka azabe ngucigo esitheni fumba njengaboDanyeli. Ya, ungakhangela khona okumfundisi uqondile sibili kuGenesis 1 ivesi ngelika-28. Yiko ukudla oDaniel abakucelayo. Ukudla olokhu okwakuli kuvele kuthela izithelo kulenhlamvu lani lani, yiko ukudla okukhulunywayo, lembhida yangezelelwa. Yeah. So yiko ukudla ababekudla khona lokho. Angazi obhifu. Endaweni futhi yamanzi yewayini, bona babenganathi iwayini, mfundisi, babenatha amanzi, ngoba amanzi wasilungeleyo sonke ukwedlula ukudla konke, ukunathwa konke esingakunatha. Siyabonga, ngoba esikufundayo, mfundisi, ukuthi abantu bakubambe ngendlela okuthiwa ngesikhiwa ine-balanced way. Kunjalo, mfundisi Omunye wami. umuntu uyathi esizwa sikhuluma ngembhida, ahle agijime, ayekele konke, atshone sesidla imbhida ichomoliya kumbe engxaye yomfusho owachaywayo. Tshone womisa imlomo, sidla imfusho ehawula, kanti wena uthe babe bahle. Angithi Njalo bekhanya bezimukile. Belempilakahle. Mfundisi Obi, ungakangeni, lobabili khonapha, umuntu uyasuka eNkayi ethwele indlubu lamazambane, ethwele indumba, Imbambayila. Ethwele imbambayila, azothengisa koBulawayo. Athi esethengile, asethengisile, azuza imali, ayethenga ichukela, abuyele leNkayi, Athi yena athi yena sephucukile. Sephucukile. Sesiyakudla ini? Okumnandi. Okumnandi. Okumnandi khonokho yikho kwenza ukuthi agcine segula le mkhuhlane angazi. Kanti ukudla abuye lakho yikho kule mpilo. Kakhulu. Ye, ungathini? Ya, leyo indaba singayigcizelela kakhulu, ngoba nxa ungakhangela impilo ukuqathanisa, uzathola ukuthi abantu abaphile kudala ngale bakhuliswa ngalokho kudla okukhulunywayo la. Ibala lesiHebheru elisetshenziswayo laphana litsho ukuthi okuhlanyelwayo, njengoba kuchasiswe lapho ukuthi okuhlanyelwayo kugoqela izithelo, goqela ama-grains lama-nuts, amabele, Uhayezi. ohayezi, onyawuthi, konke lokhuyana Ophoko. Okugoqelwayo laphana. So ukudla khona okungananzelela kusadliwa kudala, kwakungavamanga imikhuhlane, kodwa abantu basebetshintsha ukudla, badla lokhu ukudla okuthiwa ngesikhiwa ku-processed kumbe ku-refined, okuyabe sokukhitshiwe ezinye izinto. Isikuba. Okuyabe sokukhitshwa isikuba ye. So khona lokhu kudla yikho kubangela abantu ukuthi ingqondo zithundubale, lokuthi kube lula ukuthi umzimba uhlaselwe yini? Imikhuhlane. Siyagcizelela njalo-ke ukuthi laba bantu, ngizakubeka futhi ngesikhiwa, babesidla okuthiwa i-balanced vegetarian diet, babengadlulisi amalawulo. A-a, kulabanye abantu abadlulisa amalawulo, bagcine besekela lokuthola okunye okumele ngabe banjani bayakuthola, kodwa laba babefundile, befundisiwe ngakibi ukuthi kumele balungiselele njani ukudla kwabo kube balanced. Yikho sibathola babonakala behlambulukile emzimbeni njalo belempilakahle. Mfundisi, singakasuki kuyo khonapho, angithi wena lami siyakwazi ukuthi i-vitamin B12 itholakala enyamazaneni. Kayitholakali loba kungaphi ngaphandle kwenyamazaneni. Bakhona abantu ababekhuluma ukuthi hayi, yatholakala langaphi langaphi, kodwa iqiniso elisekelwa Yi-science. Yi-science lithi litholakala enyamazaneni. Ngakho mbona ngazathi angazi besizabuya kikho ukuthi noma sikhuluma ngokuthi bakhona abanye abantu imizimba yabo iyabe ingenelisi ukuthi iphile kahle bengazange badle ukudla Kwenyamazana. Kwenyamazana, njengochago, amaqanda, into ezinjalo. Kodwa-ke okuqakathekile ukuthi abantu bangadlulisi amalawulo. Yona leyo ngibona ngathi umcijo lo uqakathekile. Kuhle ukuthi lokho kudla abaphila kwezinye indawo, ngoba kwezinye indawo kulokunye kuyabe kungatholakali, so umuntu kumele asikhangele umumo wakhe, abe sesithi nxa kuyikuthi umumo uyadinga ukuthi asebenzise ukudla kwezinyamazana, akusebenzise ngesilinganiso esihle, engadlulisanga ini? Amalawulo. Ye, ngoba ungavele udlulisa amalawulo, usulohlupho. Lento engabulaliyo, ungadlulisa amalawulo, iyabulala. Iyabulala. Ngiqondile, mfundisi? Kunjalo, mfundisi wami. Lento engabulaliyo. Yinto ezinjengechukela, kwesinye isikhathi abantu bayafaka, bafuna sibili afake Isitapeti. Ya, konke lokhuyana sokuyingozi emzimbeni womuntu lasengqondweni. Nxa ngikhangela abafundisi laba, singakayi phambili, ukuthi impilo yaboDanyeli yimpilo impilakahle, umzimba ophile kahle wenza ukuthi ingqondo la iphile kahle. Ikhalile. Ngibona singakwehlukanisi ingqondo lomzimba ngoba kusebenza ndawonye. Ungakhangela indlela umzimba oweluke ngayo, ingqondo lomzimba, kumele ukuthi nxa umzimba uphile kahle, Le ngqondo isebenza kahle. Iyakhalile. Ake siye phambili, sikhangele kuyini okunye sikufunda la ngala majaha. Mbonani, ngumfundisi uSikheyo ongasincedisa la ikakhulu, ukuthi uNkulunkulu uyahlonipha, ngoba sike sakuthinta. Oh, bese siku-OB lapha, sikhuluma khona ku-OB, yeah. ngendaba yeminyaka emithathu. Ya, enxe singathi siyixhumanise, ikakhulu nxa sikhuluma ngokuthi umzimba lengqondo kuhamba ndawonye. Umfundisi sikhe isethintile ukuthi babonakala bezimukile. Bebahle. So uvesi ngu-17 usiya ku-20 iyasitshela lapho ukuthi amajaha la amane uNkulunkulu wabanika ukwazi lamandla okufunda izincwadi kanye lokuhlakanipha. Ungayifunda usehla laphana uDaniel kuthiwa waphiwa ukuqedisisa emibonweni lasemaphutsheni. Uvesi ngu-20 abe sisithi yena ezintweni zonke zokuhlakanipha lezokuqedisisa inkosi eyayibabuza ngazo yabafumanisa besedlula ngokuphindwe katshumi zonke izanuse lezangoma ezazisembusweni wayo. So lapha bangena emhlolisweni. Umhloliso lo wawungasowokubhala phansi. Babebuzwa nguNebukadnezar belayinisiwe. Bebuzwa imibuzo yento yonke, kumbe zimetsi, kumbe igeography, kumbe ngokwani, yonke imibuzo ongayibalisa. Kuthiwa uNebukadnezar ebahlola kakhulu kunje ya kunjalo kunjalo. So watholakala wathola amajaha la elokuhlakanipha okuphindwe katshumi. Ngenxa yani? Ngoba babesidla kuhle, ukudla okukhaliphisa ini ingqondo, ukudla okulola ingqondo kuze zinjani zikhaliphe. Lo nkulunkulu laye wababusisa ngoba balalela imilayo kaNkulunkulu yezempilakahle. So sibonani la? Ingqondo yomuntu ngendlela edalwe ngayo ikhaliphile okumangalisayo. Ngingayithundubeza ngendlela enginjani engidla ngayo, kumbe ngingayikhaliphisa ngiyilole ngendlela enginjani engidla ngayo. So kumele nginanzelele ukuthi ngidla njani, ngiziphatha njani, ngoba umzimba lengqondo kuthiwa ngamathe lolimi kuhamba ndawonye. Siyabonga mfundisi CK. Siyabonga mfundisi. Singakhangela incwadi kaSamuyeli wakuqala isahluko sesibili. uNkulunkulu usinika isithembiso sokusihlonipha thina nxa simhlonipha. Yekela ngiyifunde le ivesi, mfundisi, ikakhulu uSamuyeli wakuqala isahluko sesibili ivesi ngelika 30. Ngifuna kakhulu umugca wokucina, umugca wokucina, kodwa ke kela ngiyifunde yonke bese ngiwugcizelela lo mugca wokucina engiwufunayo. Ithona ke, ngakho ke inkosi uNkulunkulu kaIsrayeli uthi, ngathembisa ukuthi indlu yakho lendlu kayihlo ziza kukhonza phambi kwami kuze kube nininini, kodwa khathesi inkosi ithi kakuyi kuba njalo, ngoba labo abangihloniphayo ngizabahlonipha, labangidelelayo ngizakubadelela. So ke sinanzelela empilweni yamajaha amane lawa ukubana ke bamhlonipha uNkulunkulu, bahlonipha lezimiso zakhe, bahlonipha lokudla okwakumele bakudle. uNkulunkulu laye wabahlonipha. Kodwa ke kulabo abangazange bamhloniphe, abamnyeyisayo, uNkulunkulu uyatsho futhi ukuthi kwabanjalo abangangihloniphiyo lami kangisoze ngibahloniphe. So ke kukithi thina njengabalaleli, kukithi thina njengabafundi beBhayibhili ukuthi singalalela, singalandela intando kaNkulunkulu, simhloniphe yena, uNkulunkulu uza kumalata asihloniphe. Mfundisi, khonapho ungakadluli, ubuchopho bengqondo, sasizwe abanye bethi bona anti abazali bakho. Kulomunye umngane wami wayentshela ukuthi yena nxa wayekhangele edinga umama okuthatha, wayeqala ekhangele ukuthi ubuchopho bakhe buyasebenza kahle sibili. Uyahleka u-Obi. Ukuthi wayevele ekhangela suthi lapha udlalela kubobani ngale, udlalela ku-80%, ubutshaya kubo-50 kusiya phansi kumbe ngaphansi. Kodwa lapha sibone ngazathi ubuchopho bengqondo kuyahambelana, bona kwakuthinta ukuthi kulokudlelana lendlela umuntu adla ngayo. Yebo, bakhona abantu abavele ngenxa yemvelo yabo abavele belengqondo ezikhaliphileyo, ye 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 ingqondo yakhe ivele iyagiga nje. Kodwa omunye nje ziyabe amagetsi abe ehamba vele, efuna ukuhamba vele amagetsi insuku zonke. Kodwa ke sibunjwa yilokho esikudlayo. So ukudla kule ngxenye enkulu kakhulu Ukucitshisa amagetsi. Ukukhaliphisa ingqondo lokuthi umuntu ahlale engophaphemeyo, abe ngumuntu obambayo futhi. Ukudla kuyancedisa futhi even ukukhumbula, esithi yimemory. Ungadla kuhle sibili, imemory yakho iyahlala ivele ikhumbula yonke into, ukuthi uyabe ungakhohlwa. Ungavele uzwe ulutho kanye kuphela sokukhona engqondweni. Lesikunathayo futhi kuba lo mphumela onjalo. Ye, ngifuna mfundisi ukukhuluma kakhulu ukuthi ukwedlula okokucabanga khona okweduzane, ukucabanga sibili, ngoba abanye abantu abacabangi okujulileyo. Ingqondo yakhe nxa kade kungakhangelwa sithi uyisebenzise okungakanani, ukuzathola ukuthi bathi bona vele abaningi bethu sisebenzisa okulishumi, 10%. Kunjalo. Anti abaningi sibili ukucabanga vele balobuhlungu Kakhulu. Ukuthi acabange kuhle uyaphelelwa. Ye, le ngqondo idinwa masinyane. Ingqondo yakhe uhlaphela ukuthi usephelelwe ngumphako lo muntu, vele kasakwazi ukuthi enzini. Kunjalo mfundisi wami. Khonoko kubangelwa yikudla. Umuthi omkhulu kakhulu yikudla. Ukudla Ungadla kuhle, udle futhi ngezikhathi ezifaneleyo futhi. Ingqondo yakho uzabona ukuthi iyakhalipha. Mfundisi Opi, eh ungathini? Angazi ukuthi ufuna ukuthini khonapho kulesifundo bani ngokufinqa. Siyabonga. Nxa sigoqa laphana sesikhangela lokho esingakudobha nje kusahluko sonke. Okwakuqala esikubona kusahluko ngu-1 lapha. UDaniel labangani bakhe sibona ukuthi banikela ukukhetha kwabo kuKristu. Ngezinye indlela kulabanye abantu ababona ngathi bona bazenzela santando empilweni. Kodwa uDaniel sibona ukuthi labangani bakhe babe seyamisa ukukhetha kwabo ezwini likaNkulunkulu. So nxa ufuna ukuphumelela empilweni, ukukhetha kwakho kunikele kuNkulunkulu. UNkulunkulu akube nguye okutshelayo okokwenza, oba nguye obumba izimiso zokuphila kwakho. Yikho uDaniel labangani bakhe balandela uNkulunkulu, abavumanga ukudla uNkulunkulu athe kunganjani kungadliwa. Mfundisi CK, ngake ngasebenza kwenye indawo soze ngiqambe. Undoda lo wathi kimi, ndoda lapha emhlabeni kulembuso emithathu. Alright. Ye, ungambuza ukuthi ngangikuphi mina. Wathi kulembuso emithathu. Ya, wayengubaba. Kuleyabomama, kulotshwala, kulenyama. Alright. Ya, ngenye indlela ngithi kulabantu abakholwa ukuthi nxa ungumKristu uyahlupheka, impilo yakho kayimnandi, kawukholisi. Ungabancedisa njani njengalowo ndoda wayentshela ukuthi mina wayengani kamboni kulimbuso yonke emithathu le, wayengani uyaniswela. Siyabonga mfundisi. Ubuhle esibubonayo ikakhulu kulesi sahluko embusweni leyo oyikhulumayo mfundisi wami. IBhayibheli liyasivezela umbuso kaNkulunkulu, lentando kaNkulunkulu, lalokho kumele sikwenze. So ke thina nxa sifuna ukuthi sibe ngabantu abazaphumelela, kaseyamiseni kulokho kungumbuso kaNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu vele uyatsho ukuthi ukudla okumele sikudle ikuphi. Ye, bengifisa kakhulu ukuthi nxa ungabuyela khwapha sike sayigiga kodwa ukuzimisela kukaDaniel, ukuzithiba, nanti ibala elingasajwayelekanga. Kakhulu mfundisi wami. Ukuzibamba. Ukuzibamba. Ukuzinqanda. Kakhulu. Ukuzibutha njengembhido okuthiwa yikhabishi. Kakhulu mfundisi wami. And ukhuluma kuhle. Yikho ubona ukuthi umbhidalo owuqambayo ikhabishi wangena ngemva kwesono. uNkulunkulu esenzela ukuthi imbhida le ibuye ibumbe isimilo somuntu esasingani sesihlanya sesibalekile ukuthi sifuze isimilo sikaNkulunkulu. So ke uzananzelela ukuthi ukudla kona ngokwakho kuyasibumba isimilo somuntu, kodwa wena njengomuntu kumele ukukholwe khonokho, uzimisele futhi ungabanjwa ngamandla. Ungakwenza khonokho ngoba abanye uzabezwa mfundisi bakutshela ukuthi hayi ikhabishi vele mina ngiyayizonda ayimnandi. Uhlazitshele, angazitshela khonokho engqondweni yakhe vele lanxa esesidla uyizwa ingekho mnandi, kodwa umlimi wasipha ukuthi ikhabishi isincedise ekubunjweni kwesimilo. So uyabe ungabanjwa ngamandla. La amajaha la bahle bazimisela besendaweni okungela muntu obakhangeleyo. Bona bazitshela ukuthi thina ukudla umlimi akuqambayo yikho esifuna ukuthi sikudle. Umlimi wabaphumelelisa. Ngifuna ukuthi sifike lapha mfundisi ukuthi khona omunye umuntu ungafika kube lokudla lapha kuchaywe. Ukudla sibili bangaki abangazibamba. Kunjalo. Omunye ukudla okuthize kuyamgulisa, uyakwazi futhi ukuthi ukudla lokhu ngingakudla lokhu ngizagula. Njengoba usitsho mfundisi. Kodwa ke nxa sekuchaywe lapha, Uvela kubona. Vela kubona. Inhliziyo iyathi loko loko ilenga, awudala ukuthi inhliziyo elengayo. Elengayo. Ye, mbona yikho esizama ukugcizelela ukuthi khona uDaniel kwa ukudla lokhana kwakukhanga nxa ukugangile. Kwakukhanga. Kodwa bayazimisela ukuthi bangazi njani, bangazingcolisi ngakho. Singancedisa njani abalaleli ukuthi kuqakathekile empilweni ukuthi ungathi konke nxa kungangihlanzisi. Ngiyadla okungenayo konke. Ngiyakungenisa. Mina ukhona umuntu engimaziyo wayegamula isihlahla bofu. Awisa isihlahla esikhulu efuna ukudla inkawu. Kulabantu abadla inyoka. Asoze baqambe. Kulabantu abadla iqaqa. Kula abantu badla yonke into ekhona emhlabeni. Ngenxa yokuthi umuntu uyabe sithi nxa kuphela inhliziyo yami Ukuthi ngikudle. Kodwa ngibona ngazathi sikhulumile ukuthi kumele umuntu akhethe. Azithibe ukuthi lokhu kangikudli. Okunye khonapho yikuthi abanye abantu ikakhulu abakhonzayo. Kwenye isikhathi baya oDaniel sifunda ukuthi babekhuleka uNkulunkulu sibili. Kodwa ukukhuleka kwabo kwakuphelekezelwa yizenzo. Abazange bathi ngoba ngiyakhuleka ngingadla anything, uNkulunkulu uzabona. Hayi, lokhu kukhuleka isiko ukukholwa. Ukukholwa kweqiniso ukuthi khuleka kuhambe lezenzo. Nxa uNkulunkulu ethe lokhu ungakudli kuyalimaza, ungathi mina ngizathandaza ngidle, akusoze kunilimaze. Kuyabe sokuyikukholwa kwamanga lokhu okuthiwa yi-presumption ngesikhiwa. So uNkulunkulu ukukhangelele ukuthi sisebenze laye, sihlanganyele laye. Kumele ngikhuleke kube lezenzo. Nxa uNkulunkulu ethe lokhu ungakudli kuyagulisa, nxa ngikhulekela ukusila kumele ngibalekele ukudla khonokho okunjani okungigulisayo. Yikho ukuthi umthandazo usebenze lokukholwa kusebenze, ngoba ukukholwa okungela msebenzi kunjani? Kufile. Mfundisi, ungakadluli khonapho, ngifuna ukuthi uhle ukuchasise ukuthi khonokho ukudla okungani kuyabulala kumnandi. Kunjalo. Kunjalo. Okunye sibili kasikho kudla okuthiwa singakudli. Yeah. Kodwa sikhulumile ukuthi okunye siyakwazi. Kunjalo. Njengoba nika isibonelo sabantu umuntu ovelela khona le eChangane azothengisa amabele. Yeah. Abuyele lapha athathe lokhana ukukhitshwa isikuba athi yikho kumnandi. Yeah. Khona khona kumnandi. Yes. Kodwa kuyalimaza. So kufanele ukuthi ukudla kwethu singakhanga ukudla ngeqiniso kumele kube mnandi, kodwa ubunandi akumelanga bugabhele impilakahle. Kufanele ukuthi sikunanzelele khonokho. Ezikhathini eziningi abalungisa ukudla bayenza ngabomu ukuthi bafake ezinye izinto eziyenza kube mnandi khonokho kuyingozi, kodwa kusenze njani? Kubulala. So oDaniel eBhabhiloni lakho kwakule iBhayibheli yesiNdebele iyakufaka sibili, even yesikhiwa ithi amanye amabhayibheli athi the king's delicacies. Kwakuyizinto ezazikhanya zimnandi, kodwa uDaniel wazibuza ukuthi yebo kumnandi, kodwa kwenzani umzimba wami, kwenzani ingqondo yami? Yikho bathi hayi, thina kasoze sinjani sikudle. Umfundisi, ngingakayi ku-CK, mbonani uhle uyilungise, ngoba abanye sebengaphonga ukuxabanisa amanzi. Sephonga uvubavuba, baxabanisa amanzi lembhida, bathi ukudla. Amanzi ahlangane lembhida lamatamatisi, kubuza nti kanti vele kuthiwe Kungabi lesikili phakathi. Ukudla kumele kunambitheke. Ye, kuphekwe kuhle futhi ngendlela zakhona, kwenziwe kubukeke, kuceciswe. Khonokho ukudla esikhuluma ngakho kuhle kule ndlela ezokuthi kuyalungiswa. Even kudala sibili ogogo babekwazi ukulungisa inkobe, ibhija, lani lani, babekulungisa ukuthi laye nxa ukukhangele uyezuhawukela, kukuthathekise. So nxa kuthiwa ukudla okulimazayo kumnandi, akutsho ukuthi lokho okuhle kumele kuphonge Ukuvuka, a-a, kumele kulungiswe kuhle, kube mnandi, kubukeke, kukhange umuntu. Ehe, kukhwabitheke. Kakhulu. Siyabonga mfundisi. Mfundisi, CK, uvesi 17 kaDaniel ngu-1 ukhuluma ngokuthi uNkulunkulu uphethe intambo ngempilo zabantu. Ungatsho ngamafitshane, isikhathi sengani sesidliwa ngumangoye. Engingakutsho lapha mfundisi ukuthi ukudla khonokhu uNkulunkulu athi sikudle, singakulungisa kuhle, ngoba yena utshilo uNkulunkulu uza kuma lathi asibusise. Ikubona amajaha lawa ekucineni kwako konke babonakala behlakaniphile ukwedlula laba ababesidla ukudla kwenkosi okuphindwe ka-10 ka-10. Siyabonga. Ngenxa yokuthi uNkulunkulu ekudleni khonokhu uyakwazi ukuthi abantu bakhe uyama labo. Siyabonga. Obi, indaba kaDaniel, ukukhula kwezimilo, uvesi 5 khona phana. Siyabonga. So esikubonayo lapha ukuthi uNkulunkulu uyavuma ukuthi singene phakathi kwemhloliso ekukholweni kwethu. So nxa uNkulunkulu esingenisa emhlolisweni usipha amathuba okukhula. So uDaniel labangani bakhe, ukuthi isimilo sabo sikhule esiKristwini, kwakumele bahlangane lobunzima. So ubunzima singabubalekeli. Ubunzima lithuba. Omunye uthi yena izimilo zethu kufana legolide elidluliswa emlilweni ukuthi kutshiswe, kukhitshwe konke okungahlambulukanga. So oDaniel badluliswa enkambweni enjalo, uNkulunkulu esenzela ukuthi akhulise izimilo zabo, bakhule ekukholweni. Balaleli, indaba esikhuluma ngayo, sikhuluma kubuza iBhayibhili likuphendule, sikhangela incwadi kaDaniel isahluko sokuqala. Ikakhulu indikimba yalesi sahluko indimana eka-8 ethi uDaniel labangani bakhe bazimisela. Kuqakathekile ukuthi lathi sizimisele, senze izinqumo zokubana siphile impilo enhle ezaletha udumo kuNkulunkulu. Kasidibane njalo kuviki elizayo sibhuqana layo incwadi ekaDaniel. Ngilethemba lokubana liyabusiseka lapho elisizwa likhona ngalezi zifundo. Inkosi ibe lani. Siyabonga.